ukuzalwa kwakho ufumbethe usuke ufumbathiswe inhlanhla yakini nenhlanhla yakomalume bakho. Naku futhi lengifisa ukuthi ngidlule khona. Ingane ezalwa abazali abacacile ngokuphelele. Njengoba sengibalulile ukuthi nohlangothi lakomalume bakho nalo ikhona inhlanhla osukuyiphethe oyiphiwa yithongo lakomalume bakho. Ingakho kubalulekile ukuthi nakuba uzalwa abazali abacacile kodwa phela ngelinye ilanga hamba uye komalume bakho uyolala nje kuphela. Ufike komalume bakho kube khona umsebenzi othile owenza ngisho umsebenzi ukuthi uhlaba imbuzi. Uvuke mhlawumbe ucenta igceke, uvuka ukhamanzi uma uyintombazana uvalele inkomo uma umfana njalo njalo. Wenza izinto ezizojabulisa abantu bakomalume bakho abaphilayo ngokwenyama. Ngenkathi wenza izinto ezinhle phakathi kwegceke la komalume bakho noma phakathi kwegceke lomuzwakeni, kujabula kuze kujabule ngisho amathamba alele phansi kothulo lomhlaba. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha ushaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba. Isilwane sincane saphuma ehlathini ekseni ngovuve savuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhathi nakancane esontweni. Ugxamgxama umsathe inkakane lakhe lathi ngahamba nitheselo sithi lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Uhlala kuyintokozo ke bafowethu ngaso sonke isikhathi ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV ngizonisikela kwelinonile. La sikhuluma khona ngendaba ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampishona. Uma kukuthi ke bafowethu kwa subscribe ku-channel yethu ngiyacela ukuthi usubscribe ushaye lona ibutton leli elikuhlaza ukuze nawe sizothi masifaka ama video ukwazi ukuthi uwabone ngaso leso sikhathi siwafaka. Ngiyacela futhi ukuthi nithole incwadi zethu esizibhala thina njenganempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi sithini isintu kanjalo nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho. Kanti ke bafowethu ezinye indaba ezinhle ukuthi impunga yesintu bafowethu usiyakwazi ukuthi manje ufike kuyona ehhovisi layo emphelandaba. Kungani sithi semphelandaba? Ingoba bafowethu thina sifike sixoxe nawe wena njenganomuntu ila kuphelela khona zonke indaba ezisuke zikuxakile wena njenganomuntu bese sifuna isixazululo ukuthi yini isixazululo kulento ekuxakile. Impunga yesintu ke bafowethu ayihloli. Umuntu osuke efisa ukuza kwimpunga yesintu yazi ukuthi impunga yesintu ayihloli kodwa impunga yesintu iyahlaziya bese iphinde futhi ikuchushise ikunika umhlahlandlela okuwukuthi lenkinga yakho obhekene nayo uzoyilungisa kanjani ngokumsamo wakini nangokwethongo. Uma futhi impunga yesintu ingenalo ulwazi iyakwazi ukuthi ikudlulisele kulabo bantu ebona ukuthi izokwazi ukuthi bakusize labo bantu. Uzokhumbula phela ukuthi impunga yesintu ayiwaphatha amakhambi. Imithi bafowethu anginayo mina njenganempunga yesintu. Ingakho uma ufikile emphelandaba ngifike mina ngikusize ngendlela omkhulu bami abangitshela ngawo ukuthi angikusize kanjani. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke abantu mabezofika emphelandaba bangavele bafike bafowethu. Ngiyacela ukuthi ningavele nifike. Fona kuzona inambolo lezi ozibonayo. Wenze appointment ngoba impunga yesintu bafowethu njengoba ngithi semphelandaba la sisuke sixoxa sijulile kakhulu. Manje naka ngithanda ukuthi abantu bahlale ngaphandle. Ngithanda ukuthi umuntu eze ngesikhathi esizothi akafike ngaso la emphelandaba ngoba umuntu umefikile asifike esihlale nawo 2 minutes bese ahamba. Ayikho into esingayilungisa ngo2 minutes. Ayikho into esingayilungisa ngo10 minutes. Umuntu ngihlala naye isikhathi esingangane hour no15 minutes ngaphezulu ngoba ngisuke ngifuna ukuthi nami ngizwe lento eze ngayo ukuthi inkinga yakhe ikuphi sicubungule bese ngimnika umhlahlandlela ahamba aye kuphi. Bengithi ake ngicacise lapho bafowethu. Fonani ke kuzona inombolo lezi nenza ama appointment ukuze nifike la emphelandaba wempunga yesintu. Sixoxe bafowethu siyihlaziye inkinga kodwa uma ufuna ukuzohlola ungahamba uye kulabo bantu abahlolayo. Mina ngeimpunga yesintu angihloli.
Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu naku la ngikhona. Ngifisa ukuzokhuluma kabanzi ngokuthi yini elahla inhlanhla yakho wena njenganomuntu. Uzokhumbula ukuthi umuntu nomuntu umezalwa uzalwa efumbethe kanje ngazo zombili izandla. Njengoba ufumbethe ngazo zombili izandla uzokhumbula ukuthi umuntu uma ezalwa okanye umuntu ngenkathi esadalwa kuhlangana abantu ababili. Kuhlangana insizwa nentombi. Makuhlangana insizwa nentombi okusho ukuthi kuhlangana izibongo ezimbili ukuze kuphume umuntu. Kuba khona isibongo sabukansizwa nesibongo sabukantombi. Ngenkathi labantu bobabili behlangana kwakheka umntwana okhalweni lomuntu wesifazane uzokhumbula ukuthi insizwa yona isuka iphethe imbewu. Ifike ithatha imbewu itshale okhalweni lomuntu wesifazane ekuyinsimu evundile. Mayifika imbewu okhalweni lomuntu wesifazane kube sekwakheka umntwana. Uyabona ukuthi umuntu wakhiwa izibongo ezimbili eyedwa. Yingakho noma ezalwa uzalwa aphume efumbethe kanje ngazo zombili izandla. Kwisandla sokuphonsa usuke ephethe inhlanhla zonke zasohlangothini lwakubo. Isandla lesi sikamama usuke ephethe inhlanhla zonke zasohlangothini lwakomalume bakhe. Ngifuna ukuthi ungilalele kahle. Uma ingane izalwa abazali abacacile ngokuphelele, ithongo lisuke selilinganisiwe. Uma ithongo selilinganisiwe okusho ukuthi lengane njengithema izalwa yazalwa ifumbethe kanje iphethe inhlanhla yakubo nenhlanhla yakomalume. Womabili lamathongo ngesizathu sokuthi asuke ebambisene phezukwakhe inhlanhla yakhe iyakwazi ukuthi imsebenzele nhlangothi zombili eyakubo neyakomalume bakhe. Kodwa uma uyingane ezalwe insizwa nentombi wazalelwa komalume uyilengane lekuthiwa umlanjwana. Yebo nawe ngenkathi uzalwa wazalwa ufumbethe izinhlangothi zombili, ufumbethe kwesokuphonsa kuyisandla sikayihlo, ufumbethe kwesikamame lesi semfene kuyisandla sikamama sabuka malume bakho. Inhlanhla usukuyiphethe ndawo zombili. Kodwa ngesizathu sokuthi amathongo phezukwakho akukho ukubambisana nako ngoba ubaba wakho wafika wazokona komalume bakho. Inhlanhla yakho ayikwazi ukuthi kusebenzele lena yakini. Nakuba lifisa ithongo lakini ukuthi lenhlanhla lena elikuphathele yona okanye elikuphathise yona ukuthi kusebenzele. Alikwazi ukuthi kusebenzele ngoba kukhona ithongo lakomalume bakho elibambe igqubu libambele ithongo lakini. Igcine ke manje inhlanhla yakhe siphazamiseka ke manje iphazanyiswa yini na? Iphazanyiswa ukuthi phezukwakho akukho ukubambisana kwalamathongo womabili. Yingakho namuhla ngiyimpunga yesintu ngithanda ngizosithinta lesihloko esithi yini le ephazamisa inhlanhla yakho wena njenganomuntu. Yingakho ke ngithi ngiqale ngiyichaze eqala ukuthi ukuzalwa kwakho ufumbethe usuke ufumbathiswe inhlanhla yakini nenhlanhla yakomalume bakho. Naku futhi lengifisa ukuthi ngidlule khona. Ingane ezalwa abazali abacacile ngokuphelele. Njengoba sengibalulile ukuthi nohlangothi lakomalume bakho nalo ikhona inhlanhla osukuyiphethe oyiphiwa yithongo lakomalume bakho. Yingakho kubalulekile ukuthi nakuba uzalwa abazali abacacile kodwa phela ngelinye ilanga hamba uye komalume bakho uyolala nje kuphela. Ufike komalume bakho kube khona umsebenzi othile owenza ngisho umsebenzi ukuthi uhlaba imbuzi. Uvuke mhlawumbe ucenta igceke, uvuka ukhamanzi uma uyintombazana uvalele inkomo uma umfana njalo njalo. Wenza izinto ezizojabulisa abantu bakomalume bakho abaphilayo ngokwenyama. Ngenkathi wenza izinto ezinhle phakathi kwegceke lakomalume bakho noma phakathi kwegceke lomuzwakeni kujabula kuze kujabule ngisho amathamba alele phansi kothulo lomhlaba. Akusho ukuthi bafowethu ukuzithongo likunikeza inhlanhla ezithile kufanele ukuthi uhlaba imbuzi uhambe kufanele ukuthi uthathe imbuzi uhambe uye kohlaba. Uyakwazi ukuthi kube khona umsebenzi owenzayo phakathi komuzi. Wenza izinto ezinhle phakathi komuzi ithongo bese liyakwazi ukuthi likwamukelisa into ethile. Inhlanhla ke bafowethu osukuyiphethe. Wonke umuntu inhlanhla wazalwe iphethe wonke umuntu. Inhlanhla ke bafowethu ke into ejulile kakhulu. Yebo usukuyinikiwe wena njenganomuntu ngenkathi uzalwa ukuthi uphethe inhlanhla yakomalume bakho nenhlanhla yakini. Kodwa inhlanhla bafowethu ukhiye kakhulu wenhlanhla usethongweni leli elisuke likwembethe. Ithongo yilona elisiphathele konke.
nakuba thina lisinikile kodwa akukwazi ukusebenza ngaphandle kwemvumo yalo ithongo. Thina sabantu bafowethu sizalwe saba nenhlanhla, nawe uyazibona ukuthi unenhlanhla. Kodwa ngokwezinto bafowethu esizenzayo thina ezigcina manje sezingcolisa thina kanye nomsamo wethu, kuthi ungangcola umsamo wethu bese labantu abanikezwa kwelamathongo ukuthi ababheke impilo yethu, ukuthi abasigade kube yibona basihlomulisa konke ekufanele basihlomulise konke, bagcine manje bona sebebaleke eduze kwethu, sebeqhele eduze kwethu, nenhlanhla yethu ingasakwazi ukuthi isebenze. Uthola ukuthi ingane yentombazana izosuka ekhaya kushisa impepho ukuthi yahambe yakofunda, nengane yomfana ngokunjalo. Mayifika kodwa enyuvesi ifika ithola abangane ababi. Mayithola abangane ababi bese emva kwaloko badudane ngemisebenzi emibi. Mabedudana ngemisebenzi emibi sekuhlala isisu. Masihlala isisu bese vele iyasikhipha lengane yentombazana. Kwesinye isikhathi umfana nayo intombi imtshele ukuthi isimithi, bese umfana vele athi ayisikhiphe. Ngenkathi wena umfana uthi lo wesifazana akabulale, usuke usuyilimazile inhlanhla yakho, ngoba ukuthi akabulale lokho ithongo lakho kuyalingcolisa. Abantu abaningi abayiqondi lento yokungcola kwethongo. Ithongo liyangcolisa mfowethu nawe dadewethu ukuthi uthuka inhlamba. Khona umuntu othola ukuthi uhleze ethuka inhlamba ngaso sonke isikhathi, uhleze ephoqa abanye abantu. Ngenkathi uqala wena uphoqa abanye abantu, ithongo lakho liyangcola, ngoba lento osukuyenza komunye umuntu ithongo lakhe lowo muntu liyamangala, limangale lithongo lakho. Kusuke sekufanele ukuthi ke wena ke manje ube khona isimo sokuzigeza, isimo sokulihlambulula ukuze leya nhlamba le owakwazi ukuthi uyinikeze omunye umuntu ithongo lakho lamangala, bese kube khona ukuthetheleleka. Yingakho bafowethu kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu uhlala ugeze, kube khona isimo sokulihlambulula, ngoba ukungcola sikuthola ngendlela eziningi, sikuthola ngokukhuluma, sikuthola ngokudla njalo njalo. Ngenkathi ke wena ntombazane ususikhiphile isisu, inhlanhla yakho vele ngeke isakwazi ukuthi isebenze. Omunye umuntu uyafika kwimpunga yesintu ahlale phansi, imhlaziyela impunga yesintu bese ithi hamba uyekini, ufike uphahle ngalendlela, hamba uyekini ufike wenza umsebenzi othile, uwenze ngendlela ukuthi nokuthi. Lo muntu lo ngaso leso sikhathi uthola ukuthi uzothi mase seyakokwenza umsebenzi akakwazi ukuthi alinde, ahlala alinde kuzenze lo msebenzi bese aphinda alinde. Uselinda manje impendulo. Uthola ukuthi umuntu uzohamba ekumagubana afika amgeze umagubana, ahamba ekubhovungana afika amgeze ubhovungana, ahamba ekukhanyile uma efika kukhanyile afika amgeze nokhanyile. Kodwa emva kwaloko eqeda kumgeza usebona manje abantu besifazane manje babona sengathi bayamthanda, aqale yena manje azibone yisoka. Usehamba uya kumuntu wesifazane, ulala nomuntu wesifazane, usuyazingcolisa manje. Inhlanhla yakho nalapho futhi siyalahleka. Akufanele bafowethu ukuthi abantu abasizayo sibasebenzisele emuva. Uthola ukuthi wena uzofika kwempunga yesintu ikusiza impunga yesintu, usuyahamba manje uyolala nentombazana. Uqeda kugeza usuyolala nentombazana. Leyo nhlanhla yakho ngenkathi wena usuka emntwini ozokusiza, leyo nhlanhla yakho manje ngenkathi thina siyihlanza inhlanhla yakho, sikusiza thina sithi ukufika uphahle, bakugeza bakugezayo, emva kwalokho usubuyele emuva wena sewenza njani na, usuhlangana nomuntu wesifazane, usuhlangana nomuntu wesilisa. Yonke leyo nhlanhla yakho sekubuyele emuva futhi manje isiyalahleka. Ingakho ngisho ngithi asingasebenziselana emuva bafowethu. Uma uzakwenza umsebenzi awukwazi ukwenza ucansi namhlanje kudlula usuku olulodwa uzokwenza umsebenzi, leyo nhlanhla yakho leyithongo usuke uyoyicela ukuthi ithongo liyiphakamise, ngeke iziphakame, ngoba wena uqale wazibandakanya nokungcola kuqala. Ngisho kuthiwa umuntu uganiwe, awukwazi ukweqa iziko namhlanje ngakusasa uzoya empepheni, hayi awukwazi ukwenza lokho. Uma uzoya empepheni bafowethu noma uma uzokwenza umsebenzi, kusuke kufanele ukuthi uhlale ulinde, uhloniphe kuze kukufanele ukuthi ube semsamo. Emsamo bafowethu akuyona indawo yokudlala. Emsamo bafowethu indawo ejulile, indawo la sixhumana khona nokhokho bethu. Yingakho kubalulekile ukuthi siyihloniphe leyo ndawo, ngoba emsamo obheka ngoba awuyi ufake isicathulo. Emsamo awuyi ufake ivest, kodwa emsamo kufuna uyuhloniphekile, awukwazi ukuya khona ufake isikhindi. Yingakho bafowethu ngithathe ngiyithinte lento yokulahleka kwenhlanhla ukuthi inhlanhla yakho wena njenganomuntu
umuntu onomthelelo omkhulu ekutheni inhlanhla yakhe ilahleke ithina sabantu esiphilayo phansi komthunzi welanga, ngoba izinto esizenzayo senza izinto ezamahlazo emathongweni ethu bese amathongo angakwazi ukuthi asemukelise inhlanhla yethu. Angageqa amagula abafowethu ngoba angemuki. Ngiyacela ukuthi le nkulumo le engiyikhulumayo siyiqhube nakhona la kuma comment wethu. Kanti uma ukuthi kukhona okunye futhi enifisa ukuthi ngikucacise ningazange nize niqonde, nakhona la ngabhala abafowethu ningitshele njengempunga yesintu, ngizokwazi ukuthi ngibuye ngiphinde ngizochaza kabanzi. Asithembeke abafowethu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uyawenza umqondo futhi uyashiya isifundo kubantu, ngoba ekugcineni bafowethu kufanele ukuthi sisizakale inhlanhla esazalwa nayo thina sabantu ikwazi ukuthi sisebenzele. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu bese sizitholele nazo incwadi esizilobayo siyimpunga yesintu. Niphinde futhi bafowethu nenza ama-appointment manifuna ukufika kwimpunga yesintu eniphelandaba, ngoba uma ungeke uyenze appointment lokho bafowethu kokwenza ukuthi uhambe la mahala kungafanele. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, ngoba mina ngithi ngikwenza kodwa ngoba mina ngikwenza kodwa